Okay, ake sibuye ke sizana. Bona labafethu bobabili, Jehovah and Allah. Bona nje bobabili sebehlule ukuqeqa lenyoni uSathane abayigxobe ngesicathulo nje. Kambi. Bona ke nje bobabili, Jehovah and Allah. If they call each other, njengoba ngithi yabona le dimdim lezi uPutin beno Trump, bayafonelana behleba ngalesitabane lesi sase Ukraine. Bafonelana bathe lithini letsatsatsa. Yabo. Kahle ke yini bona bobabili behlule ukubulala uSathane. Bona ke bobabili. Sabe izinkinga engaka ufuna siye emasontweni ufuna so fast ufuna siye ema mosque ufuna senza ukuthi ngoba kunale nyoni le yodwa nje ehlulayo. Yindaba. Nango nje bakwazi ukuthi le hlama zasepheshe mebona ukuthi uSaddam Hussein senenkinga sebamngena ngegori umshaka ngothayila wamashamathambo. Yabo. Kwathi bahlangana nabeli bathe xa sazoshaya inyoni ngegori. Bayikhanda fabishaya ngothayila bayishiye. Yabo. Bahlulwa yini labathaka bobabili. Lezangilosike zonke nomtsotsi bazoke leso bazi ukuthi zinabo. Zihlulwa yini kolanda la mfowethu? Zimbuye zimbeke phambi kokuthi uNkulunkulu nazo sibuyela lo mthaka. Simenze njani siyazothuka okeqa abantu emhlabeni. Simenze njani? Okusho ukuthi naye uNkulunkulu akagcwali ngathi. Ngoba there is no way in your senses if uSathane emumbi ngalo ndlela. When can you imagine having a 5-bedroom house? Assume there is a snake, there are children there, and there is a snake oyibambile. Uyibambe ngenduku uyimusa uyiphonsa ngewindi la kuhlala khona indle ezingane zakho that you love. uSathane walethelana emhlabeni. Wengelethwa ngani kuJupiter. Maningi ama-planet uNkulunkulu anithatha msekona. Yini amletha lana ukusho ukuthi evese nemfuthu iplanet zakhe zimhlophe akakhanyi kwayena uNkulunkulu akaqinisile kahle akakenalo iqiniso. Bangamncenga bamchazele ngoba bemthanda nabo khona into emhlaba bahamba ngawo ngewayini yabo. Amasulumane ngapha sitshela naye ukuthi uNkulunkulu ushaya phansi awashe ididi ngesandla okay kulungileke abasindabe ngesandla ke nangapha babamba uGode bathi uJesu ubuya nilo mthaka waphela induku naye ngaze abacabanga kumanje itishi zakhe zikaPaul holy grant okulimala kwayena uJesu holy grant okulimala angabuya kanjani ezelana evese qualify kwegrant walinyazwa yithini imbobo zikanje. Angiyikhulume lento ake siyibone into esimoshela isikhathi ake siyibone le isimoshela isikhathi.